Ngikubingelele mbukeli ngiphinde ngamukele kwesimanzonzo sikuthatha zona indaba ezifika ngaso-ke isikhathi ke uyakhala ngempela-ke u-DJ laphana-ke owaziwa kakhulu laphana-ke kuKhozi FM-ke omixa iy'ngoma zawo-ke umaskandi u-DJ Zayizo Mbukeli-ke ukhala ngayo-ke imali yakhe laphana-ke ayikoleta uyena laphana-ke ubaba-ke uNala wawo-ke laphana-ke amathole funeral Mbukeli. So khumbula ukuthi-ke ubamnala ungezinye zey'qumama-ke ey'khona-ke lapha-ke e-KZN Mbukeli-ke okuyena-ke futhi-ke impela-ke umphathi wawo-ke amathole funeral Mbukeli. Uyakhala ngempela-ke u-DJ nansi-ke ividiyo engizokushiya naye ngempela-ke njengoba-ke echaza ngokusobala ukuthi ngempela-ke wagcina-ke engayitholanga futhi-ke akaze ayithole imali yakhe kuze kube manje Mbukeli. Nansi-ke ividiyo yakhe laphana-ke u-DJ Zayizo Mbukeli. Siyabonga. Sanibona abantu basemzansi, u-DJ Zayizo lo aka uMaperfume. Ya ngiyazi bafisa abantu abaningi bangazi as u-DJ kaMaskandi. So bengidlala lapha ku-Top 20 kuKhozi FM nakwiJabula Jule. Bafethu ngithi angenze nje le voice note ukuveza nokuzwakalisa ubuhlungu engibuzwayo njengamanje mayelana nomcimbi weDandi July owenzeka ngonyaka ka-2023. Nga-2023 umhleli womcimbi iDandi July umnumzana uNala wangifonela wangicela ukuthi ngize ngizodlala emcimbini wakhe iDandi July ngizomdlalela uMaskandi. Nangempela okay savumelana ngafike ngasebenza. Emva kokusebenza mase ngikhuluma indaba ye-payment umuntu othumele abantu abathile ukuthi bakhokhele ama-artist. So if ngimtshela ukuthi mina cha imali angizange ngiyithole, wathi yena uzokwenza i-follow up a-check ukuthi kuza kanjani ukuthi mina imali yami ngingayitholi. Okay ngimnikeze-ke isikhathi ngiphinde ngibuyele kuye, ngiyabona isikhathi siyahamba akabuyi kimi. Ngimbuze athi yena hayi cha useyenzile i-follow up umuntu ade ekhokhela ama-artist ukuthi usikhokhele sonke. Ngithi mina ngicela i-proof of payment, yabo hayi i-proof of payment ingaveli. Ngimlandele futhi mhlambe sekuphele emva kwenyanga mhlambe eziwu-3 ngiphinde ngimbuze hawu babunala namanje phela imali yami ngiyitholile. Athi yena akekho use-Cape Town kwi-business meeting uzobuya kimi mayesefika e-Cape Town then uzobiza i-meeting nalo muntu or nale company ade iqashile ukuthi ikhokhela ama-artist. Okay ngimnikeze isikhathi. After a week ngiphinde futhi ngimfonele. After a week akasawabamba ama-calls wami, ngimbhalela ama-WhatsApp akasawaphenduli. Hayi ngimyeke kuphela unyaka 2024 ngiphinde futhi ngimfonele hawu nakho sekuphela unyaka still imali yami ngiyitholile. Athi kimi wonke ama-artist abhadala aphume kimi, qede lapho ablock inamba yami. Ngimfonele futhi ngenye inamba ngimbhalela ama-WhatsApp akasawaphenduli-ke manje. Even to date ngiyazama ukumfonela nix akabuyi kimi. So ngithi angiveze lokho South Africa ukuthi ngihlukumezekile futhi lokho engikwenza njengamanje ngikwenzela ukuthi kungenzeki nakwabanye abaculi, ngoba bafethu kungcono uma umuntu ungeke ukhona ukumkhokhela umtshele straight ukuthi awuzukwazi ukumkhokhela kunokuthi umenze isilima. The worst point ungifonele ngisekhaya e-KZN ngakhuphuka ngeze eGoli, ngasuka eGoli ngaye eDandi ngihamba ngopetrol. Ekugcineni ngiyosebenzela into engekho. So kubuhlungu ukuthi abantu abanamandla
I'll say i-buying power, yabo, abantu abanemali bese becindezela abantu abangenalutho, ngoba sonke sizama nje bafethu sisuke sizamela ukuthi siphile. So kubuhlungu ukuthi umuntu onjengobaba uNala ngilokhu ngimlandela kodwa still elokhu engenza isilimo, yabo. So ngize angikusho lokho South Africa ukuthi angijabule. Sengizame kaningi ukuxhumana naye, ngazama ngisho nabantu abaseduze kwakhe ukuthi ngicela bangikhulumele naye ukuthi ngicela ngikhokhele imali yami engango-25,000 rand, yabo. So lokhu engikushoyo ngiyazi ukuthi kwabanye kuyofika kabi, ngiyofika njengomuntu o-wrong ngoba mhlampe kwi-public yena ubukeka njengomuntu o-right ngoba nakhu enemali, kodwa ngifuna ukukucacisa lokhu ukuthi even if it can come to the point ukuthi mhlampe abanye abahleli bemicimbi baze ba-decide ukuthi abasezukungiqasha, ngithi kulungile if kuwukuthi ilokho mhlawumbe abakufunayo, kodwa mina into engiyicelayo njengamanje ngicela ukuthi ubaba uNala angikhokhele imali yami ewu-25,000 esasivumelene ngayo, ngoba ama-screenshot wonke ngisawagcinile, ngisho ne-invoice yakhona isasekhona. So ngiyacela ukuthi naye uma yizwa le voice note yami njengamanje, ngiyakucela ukuthi abuye kimi enze into e-right ngoba akuyona inhloso yami ukudicele